Angibingelele wengane zakwethu, uphinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ezindabeni ngemfezeko. Mina elami igama ngumfezeko ngithuthi ungakhoma lo bathi iLaspo Namagumede. Abantu mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde nginxuse ukuthi uyasubscribe bese ngilandela ey'nkundleni zokuxhumana ngokuhlukahlukana kwazo @Mfezeko, iLaspo Eyamagumede, kanjalo ku-TikTok @Mfezeko_162, kanjalo ku-Instagram. Ngane zakwethu-ke zilokhu zivele njalo izindaba zokuthutha kwabasakazi bokhozi FM-ke kuza ngamuva ukuthi kuzokhumbuleka ukuthi kuqala isizini entsha lokubizwa ukuthiwa i-reshuffling yezinhlelo laphana emsakazweni Ukhozi FM, ukuthi abanye abasakazi kuvuselela amankontileka yabo laphana-ke. Omunye umsakazi okhulunywe ngaye-ke esephumela obalo ukuthi ngempela useyashiya emsakazweni Ukhozi FM, uZili intokazi iyakadla la khona-ke ekhipha istatement ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ngempela iyashiya kulo msakazi ohamba phambili Ukhozi FM. Istatement sifundeka kanjena ngolimi lwesiZulu, sithi istatement sokuvala isigaba esisha-ke laphana besithi-ke sanibona nonke, mina uZandile uDJ Zildladla ngithanda ukunazisa ukuthi-ke sengithathe isinqumo sokushiya Ukhozi FM ngemuva kweminyaka eyisikhombisa emangalisayo ngisebenza kulo msakazo. Lolu hambe-ke lube yisifundo esikhulu kumina, ukusebenza nomsakazo womphakathi nokukhuluma ngolimi lwami lwesiZulu kubeke yinto engiyigugu kakhulu empilweni yami. Ngikhule kakhulu hhayi kuphela emsebenzini kodwa-ke nangokomuntu-ke laphana. Ngike-ke ngasebenza kwezinye iziteshi zomsakazo ezinkulu, futhi manje ngingena esigabeni esisha sempilo esiyongivulela-ke amathuba eminingi emsakazweni wezohwebo, ikakhulukazi nangesingisi. Ngiyaziqhenya nokuthi-ke ngike ngaqokwa kuma-Telkom Radio Awards kabili, futhi ngaba ngokuqala kohlelo Faka Umoya SATMA 2025. Ngiyakuchazela nje nayi le voice, lokhu-ke kuyisiqalo nje, kunezinto eziningi ezinhle ezizayo. Ngithanda ukubonga kakhulu Ukhozi FM ozakwethu engisebenze nabo kanye nanonke abalandeli bami nabalaleli bokhozi FM. Uthando lweni-ke lungagcini ingami. Kulabo-ke abazibuza ukuthi ngiyaphi, ngicela ukuthi nihlale nilandele izinto ezinhle eziyeza. Ngane zakwethu ubhale kanjalo-ke ekhasini la kade ebhale khona ngolimi lesiNgisi, kodwa-ke sibese sigoqula inkulumo for abantu laphana-ke ukuthi senzele ukuthi wonke umuntu akazi ukuthi ezwe ngolimi lesiZulu, since kuyi-channel ephusha izindaba ngolimi lwesintu. Ngane zakwethu lona-ke udaba esinibele namhlanje oluhamba phambili ukuthi intokazi uZili wakadladla usethatha isinqumo sokuthi ashiye emsakazweni Ukhozi FM. Ukuthi uyaphi azange akubalule, kodwa-ke thembisile ukuthi asihlale eduze kwamakhasi akhe size ukuthi kuphi ukusha okuzovela ngimayelana nentokazi uZili uDladla. Mhlawumbe kuthina okwakupha lolu daba basibonile ukuthi-ke abanye abasakazi abangakaphumeli obalo yena uSipho Mbatha, uDJ Sigqemeza, kanjalo uLucky Nkosi naye sizwile ngenye kodwa indlebe ukuthi-ke naye engathi uyaphuma Ukhozi FM, nabanye. Kuthina okwakupha lolu daba, hlala comment section-ke ngizwe ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. NgiyiLaspo sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelakho kwividiyo elandelakho. Kwakusubscribe nisiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.